umuntu wesifazane noma ngathiwa sebehlukanisile nalowo muntu asuke emganile, kodwa ngokwasethongweni abahlukene, ngoba noma ngahamba aye kothola omunye umuntu uma eseshonile kofanele ukuthi abuye ezela lekwagqitshwa khona umswane wenkomo eyaqhoyisa yena ngenkathi eqala nje gana. Lokho kunye kusuke sekumdlalo nawe insizwa futhi uma ulobola umuntu wesifazane owayekade eganile kwenye indawo wahlukana nalowo muntu, uyofika ulithethe kwelamathongo ukuthi wena wamthatha kanjani umfazi womuntu, lento oyenzayo iyihlazo elingaka wayenzelana. Kwathi ngithi kunina benkashana kaMenzi eyaphuza umlaza ngameva yabhula umlilo ngamahlamvu, abanye bawucima ngamanzi, nina belembe leqamanye amalembe ngokukhalipha usishaka kashayeka ngemanzi. Ngesaba ukuthi ushaka kuyinkosi yasemashobeni. Nina bodlungwane kaNdaba, odlungwane ombelebele kwaze kwasamanxulume sibekelana. Nina bakanodume ehlezi kaMenzi ngeimpunga yesintu ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke la kufinyela khona lo mfanekiso oqoshiwe. Uma ukuthi usanda kusijoyina kule channel yethu igama umlekeleli impunga yesintu, kanti insizwa zingibiza ngonduna kaNdaba, untombezi yamncumela insizwa ziyamkhomba, isilona sincane saphuma ehlathini kuseni ngovivi sazivuthulwa ngoba sigcwele amabethe. Inhloso ngqangike yale channel kuukuthi nje bafowethu sibuyisane, sisizwe simpisholo, sikhumbuzisana indlela ehamba okhokho bethu ngokwasendulo. Sike sibuke kakhulu izinto esizenzayo thina kule nkathi yanamuhla. Ngichaza lokho ngoba kukhona abantu abaningi uthola ukuthi basebasha kule channel. Senzela ukuthi bazi ukuthi kule channel akuyona ichannel la sikhohlisana khona, sikhuluma khona amanga, kodwa ichannel la sikhuluma khona isiminya, izinto nje sizikhulume nje ziyiqiniso zinjalo, ngoba kwelamathongo la siyakhona kusasa akukhona kuboka amanga kodwa kuboka qiniso. Yingakho ke nathi iqiniso ke silikhuluma la ku channel yethu, ngoba asithandi ukuthi sikhuluma amanga bese abantu benze wona amanga okanye bakholele kuwona amanga kakhulu, kodwa kufanele ukuthi sithi noma sizenza izinto sibe sazi ukuthi lezo zinto lezo iqiniso lithi azilungile uma ukuthi azilungile, zilungile uma ukuthi zilungile. Namuhla ke bafowethu angithandi ukuthi kona ngigeqa amagula. Umthetho wami ngiyafisa ukuthi ngikhe phezulu, kodwa ngizokusho bese kuba nomqondo osabalele kubantu. Namuhla ngifuna ukukhuluma bafowethu ngicacise ngendaba ye divorce ngokwesintu. Ngokwesintu sethu bafowethu i-divorce ayikho. Uyalizwa negama lakhona vele ukuthi igama lesilungu. Kodwa ke masilibuyisela mhlambe ngasolimini lwesingoni singasho sithi isehlukaniso. Ngokwesintu sethu asikho. Uzokhumbula ukuthi uma babili bethandana okanye behlangene ngothando, indaba iqala kwilobolo. Mayiqala kwilobolo bese iphinde futhi ithi iphethwe ngokuthi lo wesifazana aganiswe owesilisa agane. Uzokhumbula futhi phela ukuthi ilobolo akulona ukuthi ke manje ngoba nakusulikhiphile yona njenganensizwa kusho ukuthi lo wesifazane useganile. Akunjalo. Ilobolo alimganisi umuntu, kodwa umuntu uganiswa yina. Yilezi zinto ezimbili engizozibalula ekuyizona ezenza ukuthi umuntu wesifazane abe umfazi kusasa, nekuyizona ezenza ukuthi umuntu wesilisa abe yindoda kusasa. Uyayibona lonto? Owesifazane ngenkathi kukhishwa lembuzi yophaphe iyona esuka ikhuluma lapha ukuthi manje uyabogana. Sesike sakhuluma ke ngento efana naleyo. Nangenkathi lapha sengeniswa insizwe sikhipha inkomo isizomqhoyisa. Sikhulumile vele la sesike sakhuluma. Ngenkathi insizwe sifika la izomqhoyisa kuthathwa lo wamswane wenkomo aqhoyiswa ngayo, umbelwe esibayeni ugqitshwe esibayeni. Lokho okuba uphawu lokuthi lo wesifazane ithuna lakhe lila. Ngifuna ukuthi ungizwe kahle. Ngenkathi lo mswane usugqitshiwe nenyongo isifakiwe egazini lakhe, iphinde yafakwa futhi kubo ngenkathi kubiko ukuthi uyaphuma. Leyo nyongo leyo ayikho imbuzi noma inkomo eyophinde yenze njalo manje. Kuthiwe isisusa leya nyongo, leyo nyongo ayisabusagezela. Uma isihleli isuke isihleli. Lo mswane lapha esibayeni uma usugqithiwe usugqithiwe. Usuku uchaza ukuthi ithuna lakho wena wesifazane njengosuqhwisiwe kulomuzi wakaNcoko.
uyophelela kwaNgcobo. Noma ungazizwa wena njenganomuntu wesifazane ukuthi usatshikiza, usathi mohamba utshikize, bese uyishiya indoda. Ngethemba lokuthi vele usazoqhubeka nempilo. Kulungile lokho ungakwenza ngoba usanganeno vele kubuka manga. Kodwa mzukwane wafika kubuka qiniso kwelamathongo. Uyofika ulithethe lelo cala ukuthi wena wenza kanjani na? Wahamba wena emzini oganele kuona waya kwenye indawo. Asingakuhlonizi bafowethu ukuthi uma wesifazane eqhoyisiwe komunye umuzi vele lo muntu usuke umfazi ngokugcwele. Ngiyambona umuntu othola ukuthi ubengaqhoyisiwe, izinto bezishoda vele kuyena makusakhishwa ilobolo kuphela. Kwa wena uma uyinsizwa uzothi uhlangana nomuntu wesifazane, akutshele lo muntu wesifazane ukuthi mina ngangiganile emzini othile, bese wena uyaqhubeka naye. Nawe manje usufisa ukuthi umthathe. Ngifuna wazi mina ukuthi uma uthatha umuntu onjalo wayeganile kwenye indawo wabe seshiya ngalezo zizathu zakhashiya ngazo engingazazi mina ezaziwa uyena, wabe sehlangana nawe kodwa wakutshela ukuthi wayekade umfazi wakwenye indawo kodwa sebahlukana, nawe manje usufisa ukulobola. Ngifuna wazi mina ukuthi usukulobola umfazi womuntu. Abaningi abake babhekana naleyo nkinga abake baxhumana nami bazi kahle ukuthi mina into enjalo ngiyikhuluma. Ngimtshela kahle umuntu ngithi hayi akukho engakululeka ngako lo muntu umlobole kanjani ngoba umfazi womuntu loyo. Angiyikhulumi into enjalo ngoba angifuni mina ukuthi ngifunze umuntu into ewushevu, into eyoshayena kusasa. Iphindi ishaye futhi isizukulwane sakhe. Uzokhumbula ukuthi bafowethu izinto zonke thina esizenzayo indlela ithongo elishaya ngayo thina ngeke liqonde wena likushayisise nemoto, kodwa into elizoyenza lizoshaya izingane zakho ngoba malishaya izingane zakho wena umuntu ozozwa kakhulu ubuhlungu, kodwa malishaya wena kube wena oshayiswa imoto into ezokwenzeka izingane zakho izona ezizophuka inhliziyo. Engisho ukuthi ke bafowethu umuntu wesifazane noma ngathiwa sebehlukanisile nalowo muntu asuke emganile, kodwa ngokwasethongweni abahlukene ngoba noma ngahamba ayekothola omunye umuntu uma seshonile kofanele ukuthi abuye ezela lekwagqitshwa khona umswane wenkomo eyaqhoyisa yena ngenkathi eqala nje gana. Lokho kunye kusuke sekumdlalo. Nawe insizwa futhi uma ulobola umuntu wesifazane owayekade eganile kwenye indawo wahlukana nalowo muntu, uyofika ulithethe kwelamathongo ukuthi wena wamthatha kanjani umfazi womuntu, lento oyenzayo iyihlazo elingaka wayenzelana. Mhlamba ngizwakali kahle. Yingakho ngithi angivele ngime ngoba manje mhlamba ngizwakali kahle lento engiyikhulumayo abaningi mhlamba bayizwa kahle. Hayi angingageqa amagula ngoba ngemuke. Bengithe vele ngifisa ukuthi ngikhe phezulu, kodwa ebengifisa ukukucacisa ukuthi ngokwesintu sethu bafowethu idivorce ayikho. Noma ngabe wena wesifazane uyazibona ukuthi utshikiza kangakanani, usatshikiza kangakanani, uyidelela indoda. Ngoba phela kuyenzeka kwesinye isikhathi uthola ukuthi umuntu wesifazane akhohliseke, ekhohliswa bathile, kuthi hayi wena ungadivorce, emhlabeni vele idivorce ikhona. Kodwa ngokwesintu nongokwasethongweni ayikho. Kwelamathongo kakhona bokankohliso. Yile emhlabeni kuphela la othola khona inkohliso wena njenganomuntu bese uyenza ngoba nakuzibona usatshikisa. Nawe insizwa ngiyakukhuza. Ngiyakukhuza nawe insizwa ozothi mawuhlangana nomuntu akutshela ukuthi wayekade eganile bese wena ubona umuntu wena ungavusa naye umuzi. Leyo nto mfowethu yokunika inkinga kusasa. Kodwa ke bengithi angingageqa amagula. Siyacela bafowethu ukuthi niqhubeke nisubscribe la kwi-channel yethu Impunga Yesintu TV bafowethu. Niphinde futhi imfanekise eqoshweni idlulisele nakwabanye abantu. Kanjalo nencwadi esizilobayo ziyakwazi ukuthi zitholakale ezitolo zakwa Adams and Greeks. Uma kuukuthi ukude nazo siyakwazi ukuthi sizithumele ngeposi noma ngabe ukuphi, siphinde futhi sizithumele nangophepho. Ake sithi ke nje impunga. Pati bakala nje yini njalo. Bakale iqiniso lobulungisa. Pati bakala nje yini. Bakale iqiniso lobulungisa. Nangethatha manta milongo. Wathatha komishiye kodete. Wena ngaba. Angina mafuka.